ngeke ngisho lutho. Ngeke ngisho lutho. Ngithama intro ama nisawafuni. Sengikhulumile, ngafundile ama comments. Show yeyeni bafethu. Le show yathi iqala vele kwakuyeyenu. So manithi anisafuni ukuthi ngisho intro angeke ngisho nathi angiyeke ukuthi can I come inside nganihlonipha. Ngizonihlonipha namanje. Ama intro ngiyayidrop imic. Ngiyayidrop imic kuma intro. Ngeke ngisho lutho. CMTV King Ginger to the couples baba ngiyokwenza umsebenzi. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Welcome. Ngeke ngisasho lutho. CMTV King Ginger. Ngeke ngisasho lutho. Abantu sebekhulumile. Yeah, abantu mili bahloniphe. Yeah. Bahloniphile ke. Hayi. Yibo. Cause abantu iba bangiqasha, abantu bangangikosha. Angifuni ukuxoshwa abantu bami. Sure, tell me. My brother. Fesikade ngilokhu nginibulisa nivala lapha phezulu. Sho Khotman ngokubonile bodane. Sure. Uba igama my brother. Angoratile Khotman nami. Oratile sister. Sinenhlanhla. Oh, okay. Yazi mfethu ngilokhu ngiyanilandela nabhuti wami. Ngambe ngifuna ukubuza umbuzo la mfethu. Wake oshwa emsebenzini. Cha, awukazi uqoshwa. Ngikosho kodwa ngithukile njengoba ngibona abantu bavele emuva kwa. Hayi no. Mina igama lami ngu-King Ginger mfethu yabo. Mina igama lami ngu-King Ginger and ngihambe ngibuza oza ngapha mfethu. Ngihamba nana ngumngane wami oza ngapha mfethu. Oza ngapha. Oratile, ngicela nje ukukubuza mfethu ungama nje ngala mfethu. Sure. Ngicela nje ukukubuza uthi yami. Eklasini wakwaqoshwa eklasini mhlawumbe usafunda ama students avela athi hayi asemfuni olaratile akahambe. Yazi Khotman mosiziba khona lezo zinto esigelo yazi kuyaganga esigela kushizolo. Understand mase uyaqosha yeah. Friends, you might be shocked but check. I've been wasting money all year until I finally started making real profits like my friend Jameson, a genius trader who built an AI software that predicts Forex. I asked Jameson to let me try his program because I urgently needed money. So guys, let me show you in action. I'm trading euros, USD right now. Since the software showed up, I'm selecting up with $25. Boom, first trade, $48 profit. Let's go for another one. Some strategies, euros, USD, showdown. This time I'm with $60. Let's see. Another win. Yes, $115. Exclusively for my subscribers, I asked Jameson to share his program for free. Follow these 3 simple steps. Click the link in the description to join Jameson Telegram channel. Tap start, send a message, and follow Jameson instruction to get the software. And guys, Jameson shares it only on his Telegram channel, nowhere else. If you don't have a Telegram channel yet, now is the time. So follow the link, message Jameson, and get free software while it's still available. So, wabuya kanjani wena mfethu kuleyo nto ngoba hey wabuya kanjani Khotman mina bengiyinhluphe esigela nize ngaqoshwa nokuqoshwa ungibona nganje kodwa uyazi izinto zesigela zidlulile ngokwalo ama mistake wena vlog kodwa because nami mfethu konke enginokuyenza mfethu ayithiwa ngiyeke mfethu angiyabheda and kungiphetha abhlungu. Kumphetha Khotman kwenzakalani but yabo nje umoya phansi mfethu usister wena ubani igama Sinenhlanhla zokuchazela mfethu sothola isikhathi. Yeah, so usine wena noBhuti Oratile niyathandana? Yeah. Oh nice. So ungathini into oyithandayo ngoBhuti Oratile?
Uhambule right ngitophathi makathi uyaphapha makuphaphela nabantu bakhe showcase oratile wena ngathi nethandayo ngemamazi bethu Uyazi ungiphethe sharp. Phethe sharp. Bona ijalidi lami elisharp. Masisimofu nje sivele sibula. Hayi bofethu. Hayi. Akuthinga ningakhali? Hayi foko. Iphele mbelekweni. Ha. No njayami no ngiyaphakamisa. Savaya ke. Yeah no before ngintetela nje bafethu. So wena awuthami ngicela ukubuza mfethu. So mawumbona mfethu uma ubuka lesikhathi wena usothandane naso nomuntu wakho uyabona yini ukuthi uwenze kahle ngokuthi usichithe naye noma mhlambe ubona ukuthi mhlambe you can still do more. Yeah, but man, I can still do more. Nosinenhlanhla ngalahlula udlo sharp since from day one lokho ngiphethe sharp. Sure. Spin dress. Yeah. Spinelo. Ngiyamncanya mfethu. Ngiyamncanya lo Showcase. Abazali bakhe everyone Showcase. kuba ngamukele ngezandla ezimhlophe. Sure awuthiyami. Kuzosiza ukuthi Awuthiyama. Mfethu ungiphendulile mfethu. Ungiphendulile mfethu. Ngicela mfethu umbambe ngeyakho umtshele mfethu ukuthi uyamncane njengoba usho. Kothi awusho dog before nje ngikudedela lemgodo yalani nomsindo man and ngiyasaba izinja before ngimdedela sister uyamthemba my brother yeah nomthema phinde ngamthemba yeah ungabaleka uthemba imangalana mfethu yeah now Sure. mbuza yeah uyamthemba uyabona yeah nomthema phinde ngamthemba in a scale of 100 ungathi umthemba ngani isikhathi angipha yabona but kozinye nje ayi unokuleka wena usithemba kangakanani mina ngisithembi in a scale of 100 usithemba 100 loya umuntu loya oh ukhona umunye umuntu othandana naye ngaphandle kwakhe Akekho. yenze lo mistake njayami in a scale of 100 uyamthemba umamazi 100 akaze angithole nginomuntu angaze ngimthola nomuntu Wena- so I think wena everything mina ikufini uye kuphela exactly anjayani ngeke no flow ukhona umunye umuntu othandana naye ngaphandle kwakhe akasha istina yeah you know yeah so indawo yakhe showcase this awuthemba yazi ngijwayele ukupha abantu this opportunity nje mangihamba the chance I chance in life I call it a chance of life Yeah. uyazi ku welcome ukuthi mase ngibuza nje ukuthi mfethu ikhona yini into ofisa ukuyixolisela kumuntu wakho mhlawumbe wakwayenza kulo 3 years wasaba ucela ihare or mhlawumbe yonke into right hayi yonke into imjob ukuthi man Khotman hey uyabona mawera kanja mayenza izinto zakho hayi showcase the shilala hey hey sungiqalisa into great ngihayisa yeah sister when ikhona into ufuna ukuyixolisela ku my brother before ngintethele nami hayi ngiyamthemba ne ngiyamthanda futhi okay so kunento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds njengoba nithi niyathandana niyathembana and then ngizonika iopportunity ukuthi nje indaba mayathi ahawule mjidi nanye mnandi yeah ngishintshane ngefone for 60 seconds wena umga iphone yakho ucheck ku WhatsApp ku Facebook na ku Instagram ukuthi uyasebenzisa lezi zinye izinto ukuthi ufletha nabo bani same applies to you angithola ukuthi ama unenkinga ngoba uyamthemba umama 100%. Ngiyamthemba mara le amafoni eshingadanyeka sizone kahle Khotman since walibe ngikutshele ngesikhathi yabo but ngizonrequestela ngizoshesha shosho yeah ngizonrequestela why ngafuni yefaka kushuthi Yeah. angitayifisi wena sister ngithi unenkinga mina uza ngala uzomangala wena awuthembi imangalano imangala musu uflathela ngihamba musu imangala ubale yeah ngifone yakho sisters sure awuthembi leti izoshesha mangiqede ngirequestela lezo stress hazi angeke nilo nibangani manje antoni ikhona into yenzayo ezo ayikho Khotman alright ne yeah alright now yeah happy ne now right mayi indaba yefoni ngizoqala ngefoni yakho it's fine it's fine son please bheke lapha imoto yakho le yeah ivule Ngishimbulina sikhona sibabambine anjayami please man ngizonirequestela ngiyaxolisa ukunethisa ngemvula bethu sha ima now WhatsApp cela umelane ke. All right guys, my name is King Ginger and we are on WhatsApp right now and we are about to type the chonders
Okay, mase ngithi search uzosearcha la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lamanye amajita onga-freestyle la ungitshele ngoba lawo majita ayiwazi ukuqaphoza umuntu wakhe ngizothi ngisini. Sure. Okay. All right, sure. Okay, sharp, right? Yeah. All right, tapha lapho uthi I love you. Sister, all right? Guys, ayikho into engifihlayo. Ayikho efihlayo ne? Angisithembi. Awu sister. Yazi. Bancane abanjengawe yazi abathi Man, I clean. iclean. Sure. Yeah. Hey. Yeah. Oh, my clean kwawena uvele kanti anitshelani ukuthi I love you. Mina ngikhona nakho ngikhona yabona. Ya ungitshele makuvela wena. Ungitshele makuvela ezinye imbobo ne. All right, delete lapho type uthi sex. Sister unakho ukhuluma nobhuti isex indaba othuka manje awukali. What? Umuntu akuyamthuza sex. Sex hot man yabona na. Clean. Delete lapho type uthi I miss you. Abakuceli nomqophozo noma nikhulume ngomqophozo wena nebabazi. Sakhuluma nje. Uphophu delete or uyibiza ngani sex? Niyibiza ngani? Hot man kolo ngalokho kuzomuntu wami izinto ezikanje ngibhizi nefone yakhe. Please do. No, but imbuze Ngizocabana na. Ngiyakutshela. Lento ngicela ingayifair ngiyacela hot man. awu ngisase yi-root man namanje kodwa usazocabana na. Ngithi ufuna isikhathi sethu ngiyayenza lento oyicelile. Manje wena wangafuna ukungimamela. Okay, ngiyakumamela ke. Na hot man I love you yimi yabona na uratile. Phuma la ngithe delete lento mfethu. Type lana manje uthi money. Sibone ukuthi awubani abanye abacela imali ngaphandle wakho. Hayi abekho futhi. Yeah, phela kumele sibheka ngithi ifone ezosho. Sister ngisacela ungangikhulumisa indoda yakho izokwada. Okay. Yeah, sure. Yeah, ile notification FNB ngemsendela i3 clip ayimogcina kumsendela. Sure. I think it's fine. No, phuma lapho thani come outside delete lapho. No, ungaqali futhi delete. Faka le emoji ebrinjolo. Faka nele emoji epentshisi. Faka nele amanzi athi kwa. Bona. Akuna next. Sister ngicela ungangikhulumisa indoda yakhe izokwada lana. So na sister akekho umuntu mhlambe sometimes ekushelayo akwazi ulahle. Richard song. Khoti. Uhappy la WhatsApp? Happy. Yeah, udlala Facebook? Sweet. Yeah. Okay. No, ba. Yeah, udlala. Okay. Sijumpele kuwo baba wami. Nama messenger. Mangithi type la. Mayithi no results ungitshele. Makuvela ama unread messages ungitshele futhi because ngesiwavule shuthi nayo akawananga. Type lapho uthi I love you ufake ne heart red. Lutho kasi No. X. Hayi ngifuna nama ex yami. Facebook very clean na hot man. Ngiyamthemba lo muntu. Angeke ungibhayizele. Ngeke ngibhayizele. Uyawudlala Instagram? Uyenze lento ufuna ukuyenza manje. Na hot man clean. Uzizwa kanjani awuthami? Angizizwa ngijabulile. Happiness ne? Sweetie. Yeah, sweetie. Faka ifoni phakathi. Ne, kungabheki ujinja yini nawe ngathi ufuna ukuhamba. Awuthami. Angithi siyakhuluma. Uyazi mina. Ngiyabonga feel ukuthi everything is clean man. So nami ngithemba ukuthi yami uyibheke ifoni uzothola everything is clean na. Yeah, hayi nami ngithemba kanjalo. Awuyivule njaye game. Ash. Ash. Uyathemba ne? Ngathemba mara. Ngimambela lana usihlalele ethembeni. Na WhatsApp. Sister ngicela ungangibhayizisi ne. Base ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho ungitshele. Makuvela igama lezinye ifebe ungitshele ngoba yizo lezi ifebe phela esidliwa umjita wakho. Okay. All right guys, my name is King Ginger, Cream de la Cream, Danas King Ndlovu. Type lapho uthi ngiyakuthanda. Uthanda ukuthini? Uthanda ukuthi ngiyakuthanda type inzulu. Thanda baby. So njengoba uyi-out eGrand nje ekhaya ecollected abakusheli indaba omamazi basekhathi. Hot man uyazi bayafika bona. Kodwa akusinto engiyilandelela ngoba ngosuku ngitshelile. Solo kumkhushane mama press. Ngivela ba? Vela upink. Shit. Hot man. Yeah, Pinky baby, Pinky. Yamkhumbula uPinky wakabo Sinazo. Lo hlala eMinoran. Ya imuphi lo hlala eMidlands ya? Uyamazi. Nenzani? So nenzani wena noPinky waseMidlands? Manje hayi mangithi ngiyakuthanda vela upink. Wenzani noPinky waseMidlands? Hot man. Yeah. Ngithi ngikonga ngene indaba zami. Ngithi ngiyilungise. Okay, ilungiseke. Yeah. Bheka. Sine. Khuluma manje. Angithi lo muntu usimisile and mina behlile. Bantu uyabona. Kulinywa ngoPinky waseMidlands. Yenza no pink. uPinky angithi besinayo ku family gathering. Kanjani upink umngani kabani? Ubani lo?
Kanjani? Njami ngimoshe. Inja yami angingene endabeni zakho, ungangifaki futhi endabeni zakho. Kade ngikubona. Kube kungasuwe, kube kungayenzakali yonke. Okay, uPinki ufunani efonini yakho? Angithi ngikutshelile sinako ukuthi Pinki besinako family gathering. Angithi uze nabo nabo bani ka Wongitshela abantu engabazi. yabona angisazi Ukuthini kahle wena? Kinenzani? sinisa. Uzupinki, uzusinazo, uzumidolens. uPinki. It's been 3 years ngibeza uPinki Yeah. kunani? Uzupinki. Okay, bakubuzile ngokuthi le 3. Okay, sisiwami ngisacela utype lapho uthi mani sibone ukuthi lo beach opink wasemidolens uyavele. Ekse awuthami ngiyakubona nje lona ngathi uthi uyangifuna wena. Ngiyakubona ukuthi uyangifuna and ngizokunika ithuba lakho. Ngiyakutshela ngizokunika. Ubheke ukuthi uPinki Type lapho uthi mani sibone ukuthi lo beach opink uyavela yini. Sister ithanda ubeach. Oh yamsaba. Manje telefoni yami. No, relax. Wesabheka. wena uPinki umsendela imali Yeah. mina ngisendela 300. Yeah. uPinki umsendela Kanti ubani? 1000. Kanti ubani? uPinki unisendela 1000. Mina ngizongisendela 300. Umsendela uRamaphosa yena uma yisisi Mina. wena ubhizi Thami. awuthami Sendela sendokugoqoza manje wena Thousand. Sendok yazi ngifuna ukumsaka Ngishaya nawo. ushaya abani wena Ngibamba. ngifuna ukushayiswa isithuthuthu hey welcome up wena son hayi asipedile akayindawo ekuse welcome woza naye lalo ngifuna umfundisi isifundo woza naye lalo ngifuna umpresse la ngimfuna la wena ungijwayela kabi wena press Ngipayizisa amaqeda ufuna bangishaya. okay angikushayi angikushayi bangishaya. angithi wena Kanjani? Kanjani? cooperate khuluma nentombi yakho ngalokukhuluma nami Uwenze lento yonke. So mina ufuna ukuthi ngithini? igama lakho welcome Dlamini Ngiyakuzela wena. Ngiyakuzela wena. sister yabona indaba na sister shuthi iyakuchaza lento eyenzalayo Ngazi ngiyabalala. hawu Ngiyabalala. hey Baby. ngikutetema la wena Njani? miyeke welcome lo Isigqoko sa. mi Kunesigqoko sa. miyeke welcome Usukusilahle. ukuma Musuku silahle. relax man awutheki khuluma njengendoda man relax okay Nawe uzongidela. khuluma Ngithi nawe uzongidela. Ufunani? wena Ngithi nawe uzongidela. 1000. hayi lo 100. hayi ngeke Nawe uzongidela. Hayi, ngishaya uzobona. sister sekuqhubeka ujole nalo umonisa iphone yakhe Vana. iphone yakhe mnik Sivana. Ngishaya Yeah. Sivana. Yeah, push. Akendawo. push Akendawo. hamba naye welcome asambe sister Jameson is sharing his forex software for free. So guys, don't waste time. If you want to start earning from forex, just go to the link on the description and pin comment. Follow Jameson instruction and grab a software. Good luck. Pastor, sister uthatha le ngane le. Now sister ujola nengane ingane le. He's young this one. He's young, midolens nane man. Uyambona ukuthi usawumntwana nimenzani umntwana Sumntana. 3 years uququda lengane sister Ngimsupportana uma kune something ngibe khona yonke into senze sithu. manje uhappy that uyabehave ngakhona umntwana nalo ntathabe lo mntwana mncane Ayi ngikho. shi uyayidinga enye indoda kodwa Hayi ngiyabona. Prezonke futhi ngesiphathini sendele 300 nasende 1000. Angingazi ukuthi banesikhathi esinganani nene. kanti na sister awusebenzini No, isasebenza phela ngithi mina uthole girlfriend allowance nyama. wena uyamupha yini boyfriend allowance Mina siphana siyaphana mina nginentombazana. wena shosho sister awazi umfebele lo mfana mncane lo mfana Mina ngiloyal. bekumela kodwa Mina ngiloyal. Uthi ngiyathanda ubhekezele lo muntu. welcome imphelezelo uma isister mwelisa umgaqo lo mfana lo angalokho emnyonyobela uzogibelela kuphi itaxi uyagibela noma uyawalka la ingakini la Hayi ngiyagibela. uyagibela ya sokugadela la umfana lo angakulokhuzana ngakuthusele welcome uzomgqubuza ngeke akushaya ne hayi miyeke welcome uthi ngeke amshaye miyeke ya ay angiyazi lento ay onje kuthiwe ve hayi kodwa kushiwo ukuthi ngingayivali lokumpana lokho vale kupepiras kupepiras take me home
Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.